Owabe eyiphini ngaphansi kaJabulani Mapiyeye wayesezothatha umhlalaphansi ngoLwezi wango-2023. uMapiyeye uthi wabe esehlela ukwenza inhlolokhono yalomsebenzi, kanti-ke abanye babantu ababezoba yingxenye yalenhlolokhono kwakunguJulius Mkhwanazi. Uthi yenziwa inhlolokhono, kodwa-ke uMkhwanazi wala waphetha ukuyohlolelwa amava alomsebenzi. And I've arranged that session with SSA that they must go for vetting. The rest went. He responded to me and said it is not in his performance contract. Uthi umphathi womasipala waseKuruleni wamgxeka kakhulu ngokuthi atshela uBrigadier Mkhwanazi ukuthi kumele ayohlolelwa amava alomsebenzi. Did you report to HR or to the city manager? I then informed the city manager as well. Then she lambasted on me and said to me, why am I personal to Julius? Uthi imizamo yakhe yokuqondisa izigwegwe uMkhwanazi yavinjwa ngisho nayihhovisi lakwandaba zabantu nokwaholela ekutheni amiswe emsebenzini. All my attempts to discipline Brigadier Mkhwanazi were frustrated by the city manager, Dr. Emoji Mashazi, the HOD Human Resource, that is Linda Plasheka, and HOD Legal Services, that is Advocate Bihare. In fact, these attempts led me to be suspended on numerous occasions. uJulius Mkhwanazi naye ugcine esemiswa emsebenzini ngenxa yokungaziphathi kahle nokusebenzisa izimoto zamaphoyisa ezinamalambu alihlaza ngaphandle komsebenzi. Kubikwa ukuthi ezinye zalezi moto wazinikeza usomabhizinisi uVusumuzi Kets Matlala. There were vehicles which, when you test it on the system, it will indicate that it is an EMPD vehicle, but utilized by an external someone. Isigcawu sizoqhubeka ngomsombuluko.